Foka luvuni. Ya nkonzi yami. Ukahle. Hawu. Kuyancengeka nje. Into engathini nawe uyazi phela impilo nje. Ungathi kuyancengeka baba. Faye ukhuluma uthobe la kimi. Ibhoza yakho. Ngiphethe. Ngomtsizwa bami nje ngumele wena. Phela mina ngibhuda ngiphatha kanjani? Mina ngiphatha eyami ingqwele ngabhuda nayo. Hayi ke, asaze ngoba nangakho ngibhuda lokho ngiyakuhlula. Ngeke kulunge nje. Wena baba, ngeke kulunge. uhlule mina ngibhukuda. Lalela la. Lalela utshelwa yimi ke mina ingqondo yami ziyangazi. Mina ngahlula inkanyamba ezibili. Ayikho leyo nto le. Uyadlala wena. Ngahlula inkanyamba nginofakazi. Kwenzakalani? Kahle. Uyabona lalela la. Nina ngiyanibuka nje. Yabona ukuthi kunenkanya yini lokho nithi yini lento zamphini le? Inkwanyana noma yini lokho okuthiwa kuyindodla yamanzi? Hamba ingene ezweni phana endawo. Angisabi mina le nto. Ngithi mina ngahlula inkanyamba, ngiyayazi inkanyamba mina ngahlula inkanyamba. Uyangizwa ngithini? Uyezwa indaba. Makuthiwa kukhulunywa ngenkanyamba, kukhulunywa ngento engiyazi kahle. Yabo. Ukuthi mawususe emanzini kwenzakalani? Lalela ke inkabi yami. Kuthe ngomunye unyaka ngangisafunda isikole. Ngisewumfanyana ngangilapha ku 14 15 years. Hayi, awusemncane kakhulu lapho. Ngangiyinkosi yamanzi. Ayikho into engangayenza emanzini. Ngiyangizwa ngithini? Hayi akuthembi ndoda. Ngithi mina nginofakazi, ngiyakutshela ngizolandela ofakazi la hayi kude lapha ecoronation. Yezwa ngithini? La ecoronation ngibe nanti idamu ngena phela bunizophi mani. Uyangizwa ngithini? Nanti. Hayi qhubeka. Ngithi mina nomngani wami uxoxe le. Ijuli le ndaba ngeke ngayixoxi kahle. Kodwa ngoba yimi nje usuyayixoxa. Sengiyayixoxa nje ngoba nguwe mngani wami, yabo. Iqinisele phela ngiyikhuluma le ndaba. Yangiphatha bangihlukumeza kakhulu. Ngayeka lapho ukubhukusha. Ube manje. Ngoba ngibhukusha namanje nje. Yezwana. Lalela. Nina anzazi inkinga zamanzi. Siyahamba ke nonye insizwa yami ongekampanza kuthiwa uBhekzenzo. Sasithunyiwe ke sizingane emakhaya sikhuluma emakhaya negawulwa. Sasihamba ngokugawula lokho. Silanda amakapa ke laphana. Sasadlula ecoronation insizwa yami. Masidlule ecoronation laphana. Ilanga lalishisa likhupha umkhuva etsheni. Yezwana. Mangithi ngahlula inkambo hey duma ikhanda lapha dumisa. Ngiyakutshela. Uma ngabe sifika laphana yabona lesi ziba kuneziba esikhulu. Esingendle. Bese kuba nepassage ekhanda ngosimende lincane lehlala umuntu wethu nje sa bridge. Awuzo elehlela phansi. Manje phuma ngabe ezimene esikhulu lesi. Angene la ngomngane bethu. Le ndawo thina lamanzi ahlela khona kuyidamu. Kodwa kuyidanyanyana nje. Futhi mangibuka futhi akusinto into eyingozi. Ongathi mawuyibona nje hayi ngangena ngale ngiphume ngayo. Ngithi mina nomngane wami magijijwa ngayishuka nokubuka. Hawu uyadlala. Ngathi mangikala ngiyibuka ngiphela. Yayigcina kangaka le ndawo kimi. Yabo. Uma ngabe ngimphakathi. Usumphakathi. Yeah, kufanele igcine kangaka. Kodwa ngathi ngiyibuthi amanzi khona azogcina lapha kimi vele ayiyinde le ndawo. Akushoni. La phakathi la ezibini. Mawutshela ngihambe imqwayembe nemikhuwe eminingi ayibona ngaloyo langa. Kuneyikoti lezi zama thinga oil ezayishaya iginqa obhuti abadala bekhanda makalana. Usoboshwa fasibhandi lezo. Yebo lezo yasazi ke wena. Bese kuba namapayipi amabili akhala unjiji lahlaza kwakhona ihlaza libomvu yabona amapayipi aseyimayini la ayitubuzela umuntu angakuvusha ngawe impela hey. Lo mapayipi lawo ayemabili. Kube yilekho ku area lokho area ma TV lena zisefe yabona zisefe lena nje ebangakanyana. Awuzo kunayo lapha phansi. Lokho okunokudonsa endaweni esemakhaya lokuthi lokho kanye kwakho lozokhathala ama area angekho ama DS la. Okulezi zinto ezinhlanhlanhla lezi mawuthekele enethehlefe. Awusukuthenga inkuzi imali yankulu nemali eningi lapha. Kulapha phakathi la emanzini lezi zinto lezi. La lesi zibe ngikhuluma ngaso uyosibona manje mase siyosibona uvuka usibona manje connection. Sinedwadlanyana elincane lithela umcengezana idwadlanyana nje livulelekile lithe. Bese lamanzi ayahamba
afika ashayela kule dwala ngaphezulu eqedwa leli okushuthi lama umemanzini kodwa la ngaphansi uyabona ngaphansi kunengoxo la ngaphansi yabo mawuhleli la usemanzini kodwa nje phela athi ushone phansi kodwa amanzi nje phezulu athintile kushuduke level shuthi ahlahle udidwa ilamanzi la phezulu la manzi nje amnandi phela phezulu bese kuba lezitshana sincane nje sincane nje izitshana nje yabo bese kuba nemhlanga ngapha ngobungane bethu asinaki imhlanga thina le mhlanga ukuthi kanje phela ayithi kwakuthiwa makunemhlanga yeso ziba makunemhlanga noma kunebhomu angenwa la adlala ke thina saze lapha nemhlanga phatheni le bequlisini asaza nemhlanga imhlanga yandi bequlisini sibona icollection mhlanga thina sibula lento phambi ukuthi amanzi aphambi ukuthi nanka amanzi phambi kwethu ezindaba ngala emhlanga nasingeni yazindaba and kuncane kuzina kungaka nganguchwe manganguchophe manje ngithatha ngibhungishaka bengiyinkinga mina bengikwazi kodwa into kaShaka yabona into kaShaka uShaka athi shwi bese lo uShaka mana uShaka lo wasemanzini lo bushayo lo wasemanzini lo wakithi hayi wena hayi lo ngiloko nakwazi ubhukusha wayewazi ukugwazana kuphela umkhono ngisho mina lo Shaka lo ogijima lolwandle ogijima into engaziyo umuntu ngangwazi mina ukuthi mangena emanzi ngiqhama phezulu ngene ithi yabo njenga ngangikwazi ukwenza lokho kulesi sitebele lesisalo lokunganakani sasitebele lokhu udwa lokho bese kuthi kushuka gugulekini mawubuka ngokumfula bese kuthi kusela inhlabathi ngala ngemumva eyenza idunduke mashini umgahlahle lenhlabathi lesho yayigqibile seyahlahla sekuyidundu so kunale idwala ngaphansi kunale igquma lenhlabathi langaphezulu uyabona bese lo mfana lona uBhekzenzo asibhukushe lashisa phela la kubuze walishisa nje hayi abesethi asibhukushe angithi asibhukushe phela usho ngqoleni phela vele nyayi ubhusha into zakhona vele siveneze nasemakhaya siyabhukusha vele bese siyasuka ke bese ngiyahlehla mina ngifuna ukungena emanzini ufuna ukungena ngalendlela yami lobuchwepheshe izindaba chwepheshe bokubhukusa yezwa ahlahle wena futhi wena wafundela uba yi-life saver kwafuneke kodwa manje ngisanda ukamngane manje ngagcina lapha amanzi ngilo nkanyamba ngeke mfowethu ngithi mina mngane wami ngihlekele idwala ke leli ngokukhulu ukuyiqhenya lokho hawu phela ubani yena ngizoza ngejwana ngesihlula phakathi yabo noma ngibona ipowder angeke iziyenzeke into engidala ngiyenza ngoba ngizojitshwise ngithi yabo phela vele ngingaze ngishaye phansi ngekhala phela ukuthi ngiyakusaduza na phansi ngiyabona kodwa uzothi nje kancane yabo endlela engingene ngawo kamnandi ay mithi mangithi 1 2 ngithi mangithi thizokamanzi ngingathinti lamanzi la efike ngene kuona ngingakathinti ngibrike ay mangibrika nginganaki mina yabo kanti lo Bhekzenzo unakile kancane shuthi ngathi mangithi gaga ngithi ngci tizomfula tizolidam leli ladlala idam lathi kancane kwakhala umhlanga ngala yabo kodwa mina nganganaka indaba yomhlanga yabo ngaphinde ngathi ngiyahla kwathi uBhekzenzo hayo mana lokhu ngani asithandaze eqala yabona lo mthandazo ngiyabona ukuthi asithandazo thandaza ngoba yabona mase kuthiwa uqaliwe vele kuyongena akuhlehlwa izindaba ngoba ubuthe nzima sangahlehli ngempela sangilangazela amazi kuyashisa ngoba wasiqimbile nje kuyashisa uma ngabe siguqeke sithandaza kahle ukuthandaza inhloso ukuthi kugcine ngeniwe la siyaphakathi vele sithandaza nje siyaphakathi kodwa kolicikuzo zikhunywe sinqunu la akashiye ukuthi uBhekzenzo lenkinga abhekene nayo njengamanje lokho akubonile akakutsheni kodwa akangitshela ukuthi sithandaza kodwa ngenxa yokuthi ulangazela ukuthandaza ngene sithena siyangena la ayizindaba nokuthi fahla ngapha komhlanga singeni indaba yakho leyo athi ukubonile yini ingqwele phela ngizongena naphakathi hayi ngibona nje yabona masisithandise nginamandla amakhulu ke manje ukuthandaza ngibuye nginamandla amakhulu manje usiyangena sengizoshintsha indlela yokwenza phela sezugijima angisagijimi la edwaleni manje sengizogibela egqumeni phezulu edundwini leli ngezindaba seyizokwenzekala into yami kaShaka ke manje la yabona ngizoshaka isithe ngezindaba hey
ngahlehla yabona ukube kuthi umuntu wayewazi ukumila impilo ngokusheshsha noma ukuthi uNkulunkulu wayekhona usigade kwazi ukuba umuntu ngeenwele kwafuna ngibambe ngalo la uNkulunkulu wemngani wami ngithi ngathi manje lacu ngathi makufanele kusuka yabona makusosuka inswa nehlwe nomhlaba phansi shothi lapho vele usuphakathi mawusuka ayisekho indlela yokubrika noma kuphakenzwani yayizwa indaba vele uyaphakathi ngakuyeka lapho ubusha kwenzakalani wemngani wami ngathi manginje xebu ngithi nje ngizoxebu ungakafika emanzini la duma ngakangeni idama wafisa umile super glue lapha ngithi mina le ndoda endlela yenkanya impela akazibona into engisho ukuzwa ngami ngiyofa ngithenga ngiba ngithi nasi ngena phela ayingene le ndoda nasi ngiyasikhomba ayingene ngabe yakuso nasi angena ngisikhomba nasi ngena phela anabathandaza baye kuso abathandaza abacela bacika naye abayi kulesa zibi ngithi mina saduma iziba ngakangeni ngakhala ngiphezulu emoyeni labo lamapayipi bathe ngoba necoordinator leza zengane zofish zeyiginqo leziyana zamafutha ngathi mangikhala ngiphezulu ngithe zathi shwe ngaphansi kwedwala ikolo ade zingaphansi akazibone lutho ungazibona ngazibona wapayipi lelo wathi shwe iziba lesinenhlabathi ngiyibona iphezulu isiba ngashala kwamnyama phansi iziba ngizwa njeni kwamnyama phansi yonke lenkazi mathi lana yikho makusutshwa ngenkanyamba ke thina yezwa wemngani wami ayikho phela indlela yokushintsha ngimile impilo endleni ngwele ngaphesheya ngisho wathi bhuti usuyaphansi lapha lo uBenzenzo yokhashithwa ebaleka bangicabanga kusho ukuthi impahla nje wabaleka ngaso sikhathi bangicabanga ngimbonanga yabo indaba wanyuke egqumeni phesheya phezulu ngibuka futhi phezulu yena mayibuka ukuthi kwenzakalani ngicina kanjani lapha emanzini yemini ngumgcibelo lishisa balishisa nje namasiqimbili wemngani wami ngasho phakathi emanzini phakathi emanzini sasivele simnyama eziba mfowethu kuduma kudethi mhlanga kafiki vele konakele yezwa ngithini wemfowethu ngangena amanzi amandla asengathi ayaphela kancane sho inyanga yaqhika kakhulu vele kwakubhedile vele mana uyayishiya ngomwehla nje angishiyanga mngani wami angishiyanga mngani wami ngasho phakathi phela ngendlela vele bengibuka ngakuseduze ngaphesheya yabuka wena buwazi ukuthi uzongena nje ngizongena ngithi yabo vele sengiyafika ngaphesheya vele seduzayo ngitshela ukuthi ngathi uma ngiphakathi uma ngifika phakathi la phakathi ngithi lamanzi ashaya intinga nje yabo mashaya intinga nje angidonsa ukuthi ngiyephi kule yangoqo le ngoqo mina ngiyale amanzi angisale ngesikhulu esiwish njengalokhu wemngani nje tropical cyclone tropical cyclone kodwa nje wena owabona umuntu ekudonsa ngomlenze izinto ngisho ungena balance nakhona ngekho ungena balance uyale kodwa uyefuyale uyale wena yes awukho ngisho isidindi sokunombela uzonombela phandle eziba hayi lamanzi abengahamba behamba nje kahle amanzi kungamanzi kahle kodwa indaba ishintshe ngokusuka indaba ishintsha phakathi qhubeka ngithi mina mangutshela ngenkanyamba ngiyatshela ngithi mina yangidonsa lento ngafoster ngale nguthi ke nganguprofessor nendlela eziningi engangizenza ekubhukusheni yabo nganguprofessor nje nganginendlela eziningi engangikwazi ukuzenza ziningi into engangikwazi ukuzenza ngoba nje ukubhrika emanzini ngangikwazi ukubhrika emanzini ngafoster ngale yangidonsa ngale ngabona okay lento manje ingidonsa ingishonisa phansi namanzi andishonisa phansi namanzi ngakhuphula ithanga leli ngenza ngomfana seyisilenda ngayo ngingaka angisesilenda ela left yes ngikhuphula ela ka left ngafaka isithende la ngaqhubeka isithende sashaya ingqini yabo sengenze manje tena samuntu omincayo yayibona indaba yabo noma umuntu eqosheme like yabona se fire stand yayizindaba
ngenza lonto manje ngenzela ukuthi ngiede ipower ngoba ngiyaphansi uma ngiyabuyisa amanzi manje sifuna angizwa kwagwedla sekufuna manje ngiwafushe kanje amanzi yabona leli dolo ngiwathi naleli dolo ukuze ngithole ipower ukuya phezulu ngayenza athi yezwa ngaphakama ngaphezulu yes ziyangibiza emuva vele yahlahle indawo ebiza ingoxo le ingoxo iyona target iyona la ngiyakhona la ngifuna khona yakuzwa mjini hey ngaplinga kulesiyingi lesamanzi isiyalo samanzi la isimiyalo samanzi lesi ngiyaphi manje ngiya ekufuna ukuphuma lapha kuphi kulezi imbobo noma kulezi kunembobo ezu3 lapha nezu3 kodwa kulumnyama stap sodake semnyama vele nakhona uma ongene khona kabuyi nakhona futhi mawangena lengoxo lemawangena lengoxo lena inemgodi emkhulu emgodi ngangimncane mina ngicabanga ngasibe babili yamgodi musibhanqile sifaka nga2 yabo yayi u3 lemgodi mawungena la ungena ezibeni mawungena la imgoxo la ngaphandle ungena la emgodi omncane inamakamera imambane ngiyacabanga abana shutena imama mayiphuma mhlawumbe ngabidla udakani la ngaphandle uma ngabe izwe emizimini lekhonto ngathi ayilunga ibivela ishu lemgodini iphume liyongena phakathi kwale li bridge ngilishoyo indlela zakhona lezo lemgodi vele yayithatha ilide la phakathi kwale li bridge ngilishoyo la xhama ze phezulu idame elikhulu ngiyakhona ke manje ukuthi inkanyamba iyachokana isebenzisa ithombe inkanyamba ichoka ezivimba ngazo ngoba usula phakathi nje yes usufana nomuntu olale usucontrola yiyo ingqondo isuke isebenza ngendlela yayo uyabona lento mina ngiyakutshela kwaqhamuka engathi qhamuka ingwenya yes ingwenya zu3 esemva kwami zu2 eqhamuka ngala iyodwa eqhamuka ngala yazinda uma ubuka ama metal ezingwenya ukuza kimi nokuya lapha futhi ngiye khona mina I distance isiyalingana sizofika kanye kuleli point engiyakulona mina kahle shuthi ngizofika nazo ngasibe ziziqhathi zonke kanye lezi ngwenya yebo indaba ufuna ngikhuphuke la lezi ndaba uma ngabe ngiphoqa ngizofika la ekuphumeni manje nase ifikile phela ingwenya manje angisakwazi manje ukuthi ngithathe udaka ngizamkopela lapho udaka ngikhuphukele phesheya saze ngificile ingwenya and ifuna ngangibamba labangcineni phela manje enyaweni ngaswa ngaphezulu yezi manje angithi sasiphumeni ngaswa ngaphezulu ngaye ngashaya emva kwengwenya manje phakathi nesiziba ngibuyela back esiyalwini kahle wena ngokwakho ubuthi uyaphuma bethi ngiyaphuma manje sengivika lezi ngwenya ezizongiluma manje sengibuyela emumva esibeni ngiyocela lapha kwa game grade 1 ezindaba abuyela phakathi ngemva kwaso engwenya zasala ngapha manje ingwenya lapha ngasephumeni mase ibuya ikhasa phansi sesiyaphika manje sengoxweni engoxweni lapha ngathi ngiyakhona mina mase ngifika engoxweni cha kuluke kuyashayela ukushisa baba kuya emumva ngengoxweni hawu uyayela baba ngathi umuka nomfuka nabona umuka nomfula nje injalo ayicontrol uyalapha ngathi mangithi ndotsa ngiyalapha kule ngoxo ngabona hayi phela ngiyakhumbula eqani kwenzakaleni and manje sefuna ngikhupha professor Busha ngakhuphuka ngathi ngawashama ngathi ngathi ngine phezulu kanje senquma kabili ke manje bamunquma kabili kanje ngiyasenquma kabili kanje ngathatha lumenze ngangidla seqaleni le eyokuthi umlenze lo akwa left lo ngubeke la manje ukhathi khandi ngivimba ukuthi ngashoni phansi ezindaba ngase ngithatha lumlenze lo ngala wa right wona ngizosebenzisa mangifika ocenga ezini ledwala ezindaba ngoba la ungangeni phakathi ngoba inkinga ngithi yodwa uma ngabe ngidotsa kanje ngizongena edwaleni uma ngabe ngafuna ukubambela edwaleni ngizodotsa ngaphansi ngene kanje ngaphansi ngicina ngiyabona so funa ngingayenzi le nto leyo ezindaba funa ngingayenzi funa ngiyivumeli ngathatha lomlenze lo ngawubeka la esifubeni kanje yabona idolo lelubeka kanje idolo njengojekishaya nalaba leli ngiligoqe ngalithi hayi bangikhipha phela manzi ngangitshela yimi le manzi hayi le nje azohlangana nenhlobo inkanyamba ngiyayazi mina ngabuye khona ngitshela ukuthi sengicuphile manje ngase ngibamba kanje amanzi leli dolo lami leli limla
yabo ngibambe kanje ngifuna sengifusha ngithi yazi indaba asebenze lamapower amanzi ukuthi ngizofusha amanzi ngepower amanzi ngoba leli dolo leli umsebenzi walo lunyawo lolu ucuphe ukuthi mangifika la emcengezini funa ngene la ezibeni mangisebenza le power le ngala lolu nyawo lona lubalance la emcengezini edwala la emcengezini edwala ngikhahlela back ngibuyela ngale kwengwenya futhi ngiyolwa into yokuphuma lapha yazi indaba ngiyonto yokuphuma manje ngafika phela kuyasheshwa bekuyazansi mangifika lapha ngafika ngawashanga impela amazi endlela engenza ngayo ngabeka unyawo lami lapha ngakhahlela back phaniziba ke manje futhi ngifuna angifuna ngabe ngiyanyukela ke manje ngabe ngisanyukela ke manje sengiyehlela sengiyezansi futhi lo mfula lo lelidama ngithi livuleka lithi futhi manje ngobe ngilapha nendawo sengithe ukwehla kancane idistance ukusuka ngapha kuyali isithe ukuncipha uma sithe ukubuya ngaleziba ngala ngezansi yabo phela kunama amanzi aphuma lapha ezansi yabo isithe ukufinyezeka ke le ndaba kancane le ndawo le ngiphuthuma ke manje ngizela ziphenduke lezi ngwenya lezi ngwenya ngibonayo zize kimanje ke manje zize ngalendlela zikhuphuka phansi zokhuphuka la ngivela ngibode ngala ngikhuphuke la angivume ngiphinde ngibuyele khona ukusheshsha sengathi ngiyofuna ukubona ukuthi ngeke ngikwazi ukukhuphuka le dwala liyana manje ngiyalibodwa ngenza ngiyabona no ayafana inkinga efana leda lodwa lo mcengezi lokho ngale nje idwala le angenza liphathe ngenza isiqaleni futhi ngikhahlele kanje ngikhahlele ngayo ngafike ngakhahlela sengikhahlela manje ugembani ugame 2 nawuzwa ugame 2 game 1 ngiphume siyalwini lapha ngishona phansi lapha yeshaka nesiyala amanzi khona kickboxer 1 khona kickboxer 1 lo qala ngushaya phansi endawo yezwa lo kickboxer wesibili manje sengishaya sengezantsanyana manje kulapha lobu wathi ukhona awuzwe sengezantsanyana futhi manje sengiyibuyelele mina lapha sengishaya khona ke manje kickboxer wami wesibili ngoshaya lapha ngibuyele sengiyaphi manje kuphumeni ke manje ngishale ngemuva futhi ingwenya lezi ngibuyele lapha manje uma ngibuyela lapha na ke yabona lapha na angazi ukuthi idlozi uNkulunkulu waqhama ngayiphi indlela nomthandazo uyasebenza ngawubona ngayo la kanjalo uma ngifika lapha na angithi ustap lo daka le ndawo le lo lati uthi vele uma ungene khona vele nakhona ubuyi yezi indaba uma ngifika lapha na ke manje sengiya kulolu daka manje mina sengiya angisayili kuyobambelela ngesandla kanje ngathi mangifika imini ngase izandla ngase ngimise kanje izandla ngani mangifika ngayimfika ngafika ngasiqi isandla phansi siqi isandla phansi yendaba ngazi ingwenya elomthithi inyawo yendaba ngadonsa kanje yendaba ngadonsa kanje wawusufish kahle into engiyenza mina manga ngiyazi into engiyenza lapha yiyo le khona ngikhuluma ngathi hey angitshela ngamanzi mina ngadonsa kanje ngashaya ngesifuba la ngadonsa ngashishini ngaphamisa inyawo ngapha futhi ngithinte ezingwenya nazi ngiphenze ngoba inyawo la mangithinte ezingwenyaweni ashonende mangithi shonende yabo ngishelela kulomgodi omunye wesithathu lo mgodi omkhulu wesithathu futhi ngiyashelela cishe ngaphina ngena la kulomgodi kube kuthiwa washelelela wozwa ungena lo awusabuyela ngisaphaka ngakwazi ukukhiya ugcina ngisaphuma lapho ngangizongeba ngasakwazi ukuphamisa ikhanda phela phela ngase ngiphatha komhlaba ngithi manje singaphatha kulungana komhlaba lo mgodi lungaphansi ezindaba mangabe ngiqhamuka la ngiyayibona ingwenya yabe iqhama lo mgodi ngathi shayela ngabheka ezantsi senginquma manje ngathi cisha ngwele kusiziba ngapha kwase nginquma kanje yabo manje lepha le ndawo ayiqalene kakhulu ezindaba shayela angisukumile ngihamba ngesifuba yazi ngikhupha kanje phansi indawo indlela sengihamba ngayo shayela ngibheka ezantsi lapha hey ngaphakama futhi gcwele udaka la ngaphakama yazi ke mngani wami into enzeka lapha into enzeka lapha ngiphuma ke manje angifuna ngiphume esezini ngale loku emakhaya baqusini mina ngisaphume esezini baqusini sengiphumele esezini lasecoronation ngasemathuneni awusekho kule oyazi ujwayele le position engiyefike ngiyakhona fune ngiyeli hey umngani wami phela ingqondo yahamba lapha ingqondo mngani wami ngawela ngathi ngehla kancane ngaweqa umfula ngicela ngaphesheya ngahamba ibanga ke mngani wami angikwazi ukukhuluma yazi ukuthini angizazi igama angiyiboni ukuthi nqunu angizazi ngiyaphi
Yangizwa ngithini? Uhamba nje bujwabu nje. Hamba bujwabu. Uhamba nami uBhengizenzo le ngikhuluma ngayo engangihamba nayo. Uyangikhulumisa ngikhuluma noma ethini ngikhuluma. Saza uyiqeda intaba. Mase kohle baqulisini. Yabuya ingqondo. Awunginqunu. Bhengizenzo zimpahla zami. Igama lokuqala nje. Lokuqala laphuma igama. Zimpahla zami. Athi nazi. Thathe ngiqonga. Abuze. Kwenzakaleni lapho ngithi mina soyikhuluma ekhaya lo ndaba. Yes. Elesibili igama engambuza lona. Ngathi eBhengizenzo. Masuka la ngixoqo. Ukhona nomfulo esazowela. Ngizongithini? Shuthi ke into ethi manzi. Into ethi manzi nje ngisayidinga eduze kwami. Ngoba usuqedile ehamba phansi njengamanzi. Yeyona yathi ngahlulika njaba mina ngaphuma. Ngiyakuzongithini? Wathi Bhengizenzo ukhona umfundo ngathi imuphi? Yathi yonqila iphelele. Wathi hayi masehlala elungini kwakuyiphela indawo ngasigama kwakune imdonini emgodini labantu nemdoni. Ngathi Bhengizenzo ngicela ungihambise endleleni njengamanje engeze ukwathinta amanzi ngonyaka ngizogcoba. Yazi indaba? Zwana ke saqhamuka emdonini phezulu sehla. Sasifika la sajika sanqamla ngapha khona umuzi othi umkhulu isikhafu uMthethwa isikhafu. Sagudla lapho. Saye sawela ibrinjini, sawela ubrinji, ibrinji. Wafuna angifuni into ethi manzi. Into ethi manzi angifuni ngeqe kanje. Ingepho zomlezi yami. Ngifuna ngihambe la angithinte manzi. Lezi ndaba. Ngahamba lapho ke ngaze ngofika ekhaya. Umgqibelo. Kweqa isonto. Yes. Ngomsombuluko. Kwangena ingane ngeke ngisisho ubungisa ngiyamazi nomama wayo. Yabo. Kwangena ingane yakhe lapho. Kade ngene nomgqibelo. Yimi mfana ngisho nomgqibelo ngasinda lo nganyamba le. Yabamba ingane yakhe ebulala. Yingakho ngithi mina endloni nje amanzi akahlangana inkingi. Ngisayingenela ngisemnandi. Angidlalwa kule yanto. Ngiyazi kahle mina. Ngabuya phakathi. Hayi, kabi yami. Asiqhubeke. Ngiyakutshela indaba. Shaya imoto sami. Ayasami.